Yabona lento ingiphethe kabi. Ithi kukhona lento ingiphethe kabi nje. Sebethi isibhamu sami esadubula empini. Isibhamu sami esadubula empini. Sebethi isibhamu sami esadubula empini. Isibhamu sami esadubula empini. Sebethi isibhamu sami esadubula empini nje. Isibhamu sami Isibhamu sami esami. Maye babu ha. Isibhamu sami. Isibhamu sami esami. Maye babu ha. Isibhamu sami esadubula empini. Sebethi isibhamu sami esadubula empini. Isibhamu sami esadubula empini. Awu isibhamu sami esadubula empini nje. Isibhamu sami esadubula empini. Sebethi isibhamu sami esadubula empini. Isibhamu sami. Isibhamu sami esami. Maye babu ha. Isibhamu sami. Isibhamu sami esami. Maye babu we. Isibhamu sami esadubula empini. Mina nqamula amazwe ngale ngoma yami. Yeah. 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 Nabangayifuni bagcina sebevuma. Yeah. Nabangayifuni bagcina sebevuma. Yeah. Nabangayifuni bagcina sebevuma. Yeah. Oh mina nqamula amazwe ngale ngoma yami. Yeah. Behlula bebaningi behlangene. Behlula bebaningi behlangene. Behlula bebaningi. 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 Behlula bebaningi behlangene. Yeah. Ithi ngibehlula bebaningi behlangene. Behlula bebaningi behlangene. Behlula bebaningi. Behlula bebaningi behlangene. Behlula bebaningi behlangene. Behlula Ithi bebaningi. wozanile nemsinga webafana. Yinfundisi ngoba wozani kusiteleka webafana. Enfundisi ngoba ithi wozani kumtalapho webafana nina. Yinfundisi ngoba Sathi siyabyabu yadlimbe webi. Sathi siyabyabu yadlimbe webi. Sathi siyabyabu yadlimbe webi. Sathi siyabyabu yadlimbe webi. Yibo wethu bathi ngusiteleke insizwa ngusiteleka nasentombini. Uvela behleke njengomuthi wentombi. Untu wethu usibangabanga maqatsha ndize njengebhemu. Yimo wethu iphuma. Ungathopha isigodi wagxobanyawo uma uthanda ungathi othamelo sesigodi, ngoba phela mina ngizala egodini embili, angithi ngizalwe egodini embili phela mina. Ha, suka madoda. Ngithi kunjalo we madoda, kunjalo we madoda. Yadle kamagunya tshisa kuyokhulisa inzaba. Ifikile madoda, yadle kamani bebe. Kunjani makunje? Ngizoqala la. Kulaba bethi sidalabhani. Mana-ke awume kancane wena mfana lo ufuna sidalabhani lwali. Angeke ngisasho khona. Ngizofundisa ikamu-ke wena, ngizofundisa ikamu. Uzoyeka uqonde ethwini ngothi lomqondo. Uyeke ubhane nwele engathi ubuya besiqaphu. Bese kuphuquka intuthu lapha ngathi intuthu zetraki. Unenwele ngathi ubuya bemvu. Hayi ngizofundisa ikamu mina. Yimwethu. Bathi uzinja ziyamkhonkotha ngoba khokhotheka bebheka kuyena. Awusuka madoda. Umahlala bemfisela into ezimbi, kodwa ngoNkulunkulu nje uhlezi konke izinto zilungile. Ngithi siphinde yabuya kanjalo futhi nakulo nyaka. Iyatalabha, iyajo. Angithi phela abanye bathi Mr. Mdalapha usigqi sentwala ziyamluma umnikazi wazo ngenxa ungafuni ukugeza nje. Ugwaqaza amabhodwe umfazi ongafuni ukupheka ngenxa uvila nje. Kunjani makunje madoda? Uqaqanuka kahle ngoba niwela abamzondayo. Awusuka madoda. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Ngithi ngibuyile nakulo nyaka. Awu kodwa madoda sinangiphoxa. Khona bangafuni ukuyeka amabhuluka ayaluzana. Ah kodwa Nkosi, hayi ngiyoshiya kanjalo ke kulenga kulungile abawembatha amashidi awo. Awu madoda, wangibuka wahlina, uqala umuntu omubi kule ndawo. Awu madoda, yindaba ubona umuntu ongenapasi, imfene. Kunjani makunje? Ngayixhoba kwajabula zonke insizwa nentokazi. Ngayixhoba le ngoma madoda. Angithi inamandla kaMagunyatshisa, angithi inamandla. Ngayishaya wayivuma umzo lapha, ngimdonsa le kwakuba nothabo. Wayivuma uqobhoza laphana abanye bathi uthokozani, kodwa mina ngithi yadla iqobhoza, yadla iqobholozi. Iphinde yavunywa usidla, umfo waphungula abanye bathi umasayo. Iphinde yavunywa ugximana abanye bathi umaskini. Iphinde yavunywa umpoko abanye bathi usiniki, umfo waphungula. Hawu madoda, iphinde yavunywa ubaba omdala. Bathi uziphi ngimdonsa le kwakhe kwabuka izinto. Wayevuma futhi untwexe madoda, kodwa mina ngithi intwexezi ngimdonsa le kwamalinga phesheya. Hawu madoda, sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Ngayihlaba kwajabula insizwa nentokazi nazo zonke eziyithandayo. Wanyanya wena obuhlile nobubi. Lethembile. Hawu madoda, bese uhlina laphana lo mboqwana lo nobuso uqoqokile ngathi lamathini omhelezo. Kunjani la esekwakukahle qala umuntu omubi kule ndawo. Hawu madoda, wayivuma uXolani umfokaZondi, ngimdonsa le othamelo senu. Hawu madoda, iyavunya na usibenu. Kodwa mina ngithi mabenule sithi sibenu sentombi zasemawele. Kunjani makunje? Ngizala nezinsizwa phela mina. Ngizodonsa kanje, ngizofika ngidonsa umaciwo madoda. Ngibuye ngizodonsa ulibheni, ngibuye ngizodonsa umjungu, phela ngizodonsa umxoko, kodwa thina simbiza ngesigubhulu. Obhuti bami phela bonke labo. Ngibuye ngizodonsa umatatazela, yabo. Kodwa njengamanje simbiza uthi utho, inhlula beyigcobhoza madoda. Usiketwa nyakaza phasi ekhuluma umatatazela wakhohlwa iso endlini. Ngizodonsa uVox madoda, ngimdonse Soweto Gold. Abanye bathi madubula ngoface. Umashela intombi azayijuba, ngicela kushelwa njalo. Ngizodonsa ubaba, kodwa futhi laphana ngithi umfene emhlophe. Ubambe mathi yadla ibambe. Ubambe qine ngempela-ke le insizwa leyo eyidlakela yasekhaya. Awusuka madoda. Angithi ngizala ney'nsizwa phela mina. Ngibuye ngizodonsa uzwe madoda. Inkunzi yami-ke le umfana omncane. Ngibuye ngizodonsa umbholo, ngisuke lapha ngizodonsa usigqibi madoda. Ngibuye ngisuke lapha ngiyodonsa umalume wami uGothomo le. Ngibuye ngizodonsa isikhothane madoda. Madoda, ngibuye ngizodonsa uvovole othambo. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Sathi siyabyabu, yadla imbewephi. Awu madoda, ngibuye ngizodonsa ushumi lamadoda. Abanye bathi umdlalisi weqolo, ngimdonsa le othamelo siya. Ngibuye ngizodonsa ukusile madoda, abanye bathi ukusakuza. Ngibuye ngizodonsa uthatho, abanye babiza ubuka. Ngibuye ngizobuye ngala, ngizodonsa ngapha madoda, ngizodonsa ikabi yami umthetho. Awusuka madoda, into esisweka. abanye abantu. Umudlo okotini suka madoda, akithi siyasuka nkathi ezigqoka kahle. Kunjani makunje? Asa asa asa, akithi namandla nje kamagunyashisi. Ngibuye ngizodonsa uBongani wasematalini. Wathi hawu mfowethu ngiyakuvuma. Hayi umntala vela kamnandi. Ngibuye ngizodonsa uNeki, ngizodonsa uLakhi. Hawu madoda. Ngisuke lapho ngiyodonsa uGava. Ngimdonsa le phansi kwaNtuli bathi umbheka. Ngisuke lapho ngiyodonsa uSimilo wakhanyile le ezansi. Hawu suka madoda. Ngisuke lapho ngizodonsa uMleke. Ha, suka madoda. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Hawu suka madoda. Ngibuye lapho ngisakuhlaba njalo isikimu sami njalo, kuhlaba njalo ngaso lesikimu sami njalo, ngihlezi ngihlaba njalo futhi ngaso lesikimu leso. Ungakhele. Abanye bathi ukheleke. Ngibuye ngizokuhlaba ngosibo, abanye bathi umabonela madoda. Ngisuke lapho ngizokuhlaba ngokenqe, kodwa mina ngithi umqeqesi mkwangubani naye. Ngisuke lapho ngizokuhlaba ngoLakhi, ngisuke lapho ngizokuhlaba ngoShakes, ngizokuhlaba ngomnqobi, ngizokuhlaba ngomkhwebo, ngizokuhlaba ngoNtubi, ngisuke lapho ngizokuhlaba ngolwazi, abanye bathi umsole. Kunjani mawuni? Ngisuke lapho ngizokuhlaba ngoNdlovu. Kodwa thina sithi u-FK. Ngibuye ngizokuhlaba ngoSebe, intombi encane madoda, uma isebele. Ngibuye ngizokuhlaba ngoKati, ingane yami lapha, umfundiso madoda. Kunjani makunje? Asa asa wethu, ngithi lapho basobani kumbuso wamaciko, yekani ukuphuzisa iblisi utshwala, ngoba phela yadakwa yaze yatholakala phansi kosofaka gi. Hayi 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 madoda, ningaphuzisa abantu abangayijwayele. Kunjani makunje? Bayitakula bayitakula kwangathi ufishi udotshwa lapho emfuleni. Ayi suka madoda. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Ngibuye ngizoyiphosa emajamaneni lapha, ngidonsa upanyaza madoda, abanye bathi uthobelani. Ngisuke futhi ngizodonsa umsafari, umfo waphungula lapho emadoda. Hayi ngoba bayivuma abantu, kodwa khona bangayivuma laba sibuya behlile kuba ngathi beyabadla inhlaba le ntaba lapha. Hey madoda, hey madoda, ngizothi ngisuka lapho bese ngizokudonsa. Ngizala ney'nsizwa ayibo, bengisathule ngamabomu. Ngisuke lapho bese ngidonsa ubhuti laphana futhi ulokhu njalo ubhuti wami umkhululi, uyabona. Abamaziyo bamazi ngoMr. Suka madoda, phela ngizala ney'nsizwa mina, ngeke ungenze lutho, ngizala ney'nsizwa. Ngisuke ngizodonsa uZanesi umfo kaMadonna. Hawu suka madoda. Hayi asap asap, sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Asap asap, ngibuye ngizodonsa irasta lami lapho madoda, umfaniseni. Ngisuke lapho ngizodonsa umoya, kodwa mina ngithi umzukulu wami madoda. Ngisuke lapho ngizodonsa uThaso, umzwemali wengane yami yaseGoli madoda. Ngathola neGoli, ubaba wakhe-ke mina. Kunjani lawe madoda? Asa asa asa, wethu wethu wethu, ayishaya le ngoma bajabula bonke abayithandayo madoda. Bese bethembile ukuthi hawu Nkosi, ukuhamba kamagunya kushisa kuzongenza ukuthi manje ngidideke ngigcine sengikhohlwa nayo ikhono lami. Hawu Nkosi, nala kakhona uhambazi ukuthi yikho lento nini abalandeli abayithandayo le ngoma. Asambeni, sasiqhubekeni bafowethu, siyithande njani ngoma. Ngiyabonga kini nonke nithandayo nenisapothayo. Ngithi angidlulisela lawo mazwi abangabizekanga sebobizeka ngokuzayo, ningixolele. Nibaningi kakhulu lapha. Ake ngisuke lapho ngidonsele enkabi leyo madoda. Inkunzi bathoko, isikolobho sodlama basemsinga, umavula kuvaliwe. Kunjani makunje? Bayizwa leyo nto. Uyeza, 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 uyeza. Wazowushaya ubasket wegcwele uyezwa. Ngithi ngisho kanjena nje, ngisho e-NYD. Kwelase Nigeria eGoli. Esigigxini ngiphethe kanje. Athi ungcwenga yodumo, suka madoda. Mina ngithi umphorishi wezinto zasestudio. Maqede kuvela okuhle. Ngoba phela nami uyavela nje utsheleka ney'nto ezinhle. Kanti kubasket asiphethe kanjena futhi ngiphethe yena ungcwenga futhi. Kwi-keyboard ngisaphethe yena ungcwenga futhi. Uyachofa nje, uyachofa nje. Awuzwe nje. Chofa, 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 chofa ngcwenga. Hawu ngiyabonga, ngiyabonga mfowakini. Suka madoda. Ha. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Sadle siyabyabu, yadla imbewembi. Hawu suka madoda. Ngithi angidonse ifika shona, abanye bathi usombeza. Ngibuye ngizodonsa umtimba enjani. Ehe, wathi siteleka sempensela, esho kumina ngizodonsa uCobra. Abanye bathi inkosi yothisha, wathi kumina isihlahla sengezo savele saqhaza kakhulu. Ngisuke lapho ngizodonsa umpiloni. Hawu suka madoda, ngimdonsa le kaMbhono yena. Ha, Ithi kulo mculo ngizodlala ingoma emnandi. Ithi kulo mculo ngizodlala ingoma emnandi. Hawu suka madoda, Mina kulo mculo ngizodlala ingoma emnandi. Nayithi uyezwa manje, into uyezwa. Ngithi ngiyabonga kinonke, uNkulunkulu anigcine niphile nonke nonke nonke, ngiyanithanda nonke. Kanti nawe ungangifuni futhi ngiyakuthanda, Nkosi yami, uNkulunkulu naye akugcine, ngoba ngazi ukuthi sibangani-ke manje. Ngiyidala ingoma nje mina, asabe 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 asabe. Awu madoda, ngibuye ngizodonsa obaba lapha ezansi, obaba Chilisi, kodwa mina ngithi uyababa weChilisi, uyababa wepelepele. Ehe, bese ngizodonsa iraja madoda, umfo waButhelezi. Ngibuye lapho ngizodonsa ubabDuma lezansi. Ehe, kunjani makunje? Asa asa asa, bese ngizodonsa iy'nkabi zami madoda, umnotho wemadoda, ngimdonsa le ngakithi. Ehe, bagwaza khona le eMsingathoko. Ngibuye ngizodonsa uzomkhehla madoda, abanye bathi usitebhisi. Ngisuke lapho ngizodonsa madoda ugqilaza, ehe, usithethe madoda, ngimdonsa le esigqumeni. Ehe, ubhuti-ke lo, ubhuti naye. Ehe, ngimdonsa le esigqumeni ubhuti. Kunjani-ke makunje? Ngithi ngiyavala ngaye, ngithi ngiyavala ngayo. Asa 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 asa, sathi siyabhyabhu yadla ibhewephi. Sathi siyabyabu, yadla ibhewephi. Sathi siyabhyabhu yadla ibhewephi. Sathi siyabyabu, yadla ibhewephi. Idlula kanjalo-ke, bathi bayikhomba kanti kudala idlulile. Lashona ilanga emanyonyane. Shit ha, Ngibehlula bebaningi, behlangene ngibehlula.